Sivumelanga namastelo Chandi Matekwane Hasta Vista Itada sanibonani zonke indaba sifuna khona kwaZulu Natal umnyango zempilo ufinyelela kuwe qathatha bukhoma singena endlini yakho singena kumabona kude wakho usithole zonke indawo la ufisa usibona khona igama lami untokozo kwamaphisi igama lohlelo KZNHealthChatDotGov uthola bukhoma ke zonke indawo la esikwazi ukufinyelela khona ke imisakazo yethu ehlukahlukene namhlanje ke likhulu uhlelo niyayibona ke sila eBackville intaba ke la akufani nakamhlaba uyalingana la into zonke iqondile la into abantaba uyabona ke kuyagitshelwa kuyehliwa kuyenyoka bathi kumahlande enyuka mawufika lapha Eastern Cape samba nongqongqoshe ke kazwe lonke namhlanje naye ke oppresswa isikhathi engizothanda ukuthi nje ngimthatha isecond elodwa ngoba mayisela angikwazi kumnyeka ephethe ezempulo ubuye futhi phela qathi ukleba no president lapha mayima kunezinto nje sifuna umphathisa zona la ngithi awu usifika usihlebele lapha ku president usho ukuthi ayi KwaZulu Natal bakuphathe nanku umphako sikubingelele ngqongqoshe sithi wamukeleke KwaZulu Natal. Yebo, sawubona. Impela ngqongqoshe kuhlale kumnandi ukuthi usiphe ithuba mawula KwaZulu Natal kulolu hlelo okwesibili sinawe futhi uhlala usiphe indaba ezimnandi nixoxa le phezulu bengakayitholi abanye ngiyazi ke namhlanje ula eBackville yini ekulethe la eBackville namhlanje lana namhlanje sila eBackville ngoba upresident wa launcha iprogram ngonyaka ka 2019 ebizwa ukuthi i-district development model. Oh yes. Lapho bezama khona ukuthi uhulumende wezolonke province uhulumende wama province yes no district no local fanele ukuthi sisebenze sonke ukuthi imisebenzi yethu iqondane kahle ukusuka phansi kuya phezulu. Absolutely. Ama project ama program ama budget kuthiwa one plan. Okay. One plan, okay. One budget. Yes. Sihlanganise konke. So bina bangithume president wangithumela la. Oh yes. Shuthi wala ekhaya. Yeah, absolutely. No siyajabula kakhulu eBackville sesazi ukuthi sino champion minister Ojo Ophahla. Ngiyazi ke mawulanga esikeke ukukubuza ngoba i-load shedding in one way or the other yay affect the Department of Health and ngiyazi kuneyingxoxo ama talks akhona enizama ukuthi nihlengahlengise ukuthi ngasi affect kakhulu. Ungathini nje ukuphawula kwakho ngaphansi kwalokho? Kuqiniso lokho nje iveke elidlule ngolesihlanu sike sakhuluma nomphakathi izolonke nje ukuthi sinengxoxo sesiqalile nje Eskom nabo masipala abaphethe ugas ukuthi ibhedlela nama clinic wethu siyaqala nje ukuthi mase kucinywa ama light ku load shed. Yes. Thina please singafakwe kuleli ku load shedding ngoba service esiphethe nje i life saving. Yes. So uDG uDr Butelezi no Eskom manager we generation bayenza ama committees kule mafika ePretoria mhlawumbe ngithola ireport ukuthi sebahambe kanjani ngoba besivumelene ukuthi this week bazothola nje ama proposals from all provinces sibe ne priority list ngoba bashile nje ukuthi ibhedlela nama clinic awathola ugesi directly from iEskom kuzoba a little bit kalula nje ukuthi mhlambe bangalungisa nje ukuthi bawanikeze nje separate line. Absolutely. Angacishwe nje mase angacimi mase kufakwa i-load shedding inkinga nje ukuthi kwezinye indawo ibhedlela nama clinic wethu ahamba through omasipala ngoba omasipala iba bathenga ugesi ku Eskom kodwa sizosebenza nabo ukhona ezinye ibhedlela uzosho head of department. Absolutely. Ngoba nalana nje ngizwile nje ukuthi la isibhedlela la Lady Smith sesi safe makune load shedding kodwa ezinye ibhedlela asinganga evikelwe ukuthi makune load shedding singaba affected kodwa umsebenzi osenzayo iplan yethu khuluma neEskom khuluma no minister we public enterprise ukuthi
ama health services. Yes. Aim yethu nje ukuthi ukuya phambili. Okay. Health services mase kwenziwa i-load shedding angafakwe nje kule load shedding. No, indaba lezi ezilibuyisayo kakhulu ithemba ngqongqoshe. Siyacela ukuthi ke mhlambe usalusa usinika ukuthi siqonde ukuthi into kaPokisi lokuthiwa imanki iPokisi sithuke niKwaZulu Natal into ekhona noma into ke enibuka kanjani manje ixoxisa? Hayi i-monkeypox angithi isifo isivele sikhona sesineminyaka eminingi ikhona uma uyilandela nje imlando wayo uzothola ukuthi yaba khona la eAfrica West Africa kodwa yangabe iqhubeka kakhulu yase ivela eEurope nabo America yase ibuya nje ifika nala eAfrica futhi kodwa sekune what almost singathi sesina almost 2 months manje singabone i-case eyodwa e-monkeypox so lezo lonke nje masithola i-report from i-World Health Organization bese kunokuthuka nje ukuthi mhlambe nayo ingangena nje kakhulu kodwa kubuka manje inormal esisitholayo la eSouth Africa, Africa and kwamanye amazwe ngathi nje seyaphela nayo ngoba yagcina ku ama case awu5 phela ukusuka lapho nje azange thola enye report no izwakala ke icacile indaba cha akusemkhulula ungqongqoshe oba siyazi ukuthi isikhathi asikho ngakuthina naye kodwa siyabonga kakhulu KwaZulu Natal sikujabulela uthola ithuba nawe ngqongqoshe enhloko yomnyango siyazi ukuthi sinawe ke namhlanje usuku olukhulu kakhulu la eBergville namhlanje ngizwa kuthiwa ke iBergville inomfula ongenaso isiqalo la ekuthiwa uqala khona kuthiwa umfula nje okugeleza uhlala ugcwele kodwa la mabethi bayawulandela kwaziwa ukuthi uqalaphi futhi ngathi uqala entabeni angazi noma uyalazi yini lolo daba lolo kuthiwa intaba zala ikhalamanzi ikhalamanzi kodwa ngizwe inkosi yakwaKhumalo ikhala ukuthi intaba zala ikhalamanzi kodwa bone impompini abanamanzi manje ayiqondakali ke lento ukuthi lamanzi aphelelaphi kodwa khona uqinisile indawo impela iDrakensberg kuthiwa inamanzi amaningi baze bakhale ke nabantu ukuthi bezwa kuthiwa amanzi akhona impela eBergville kodwa futhi abantu base Free State bayawathola lamanzi kodwa bona bawatholi no akathathekele ithuba lelincane nje enhloko yomnyango ngoba siyazi ukuthi ke umnyango ube nesikhathi esijanyana engekho umphathi weimali emnyangweni nokusijabulisa kakhulu ke mase sizwa kuthiwa hey ensukwini uvelo wasayina wathi hayi ikona insizwa la enithembayo nongqono ukuthi hayi le mali amabhillion iyakwazi ukwachanela kahle ithi hayi bamba nawo 2 bob nawo 5 cent kubamba lapho 25 cent iqonda kahle lezi zinto awuthi usintroducela yona ke insizwa le bese ke sizwe nephimbo layo nje cha izo-introduce yona insizwe engakusho mina amaphisi ukuthi okumnandi edepartmentini after a long period of time singenayo i-CFO we now have a CFO uMr Vilakazi an accountant and auditor uyi-introduce ngeyakhe ke indlela ngicela ngemiyeke ukuze sizwe nokuthi uyakwazi ukukhuluma CFO ngizwa kuthiwa uma uhamba kukhithiza imali kehle uyaphila mfowethu ngiyaphila njani sikhona ke sizwe ukuthi ubani wakabani usukaphi ufunde uphe nje abantu bakwaZulu Natal i-background ngawe ngiyabingelela kubantu bakwaZulu Natal uthukela district eBergville amangwane namazizi wonke ephelele nobuholi bendabuko igama uKhothamani Vilakazi ngafunda ngazalelwe eBergville umtsinto okuyimilela la absolutely ngafunda emadadeni ngaqedelwa ngoye ngeyunisa absolutely chartered accountant i-registered auditor ngenze ne-MBL ngisaqhubeka akamile futhi uphinda gijime ne-comrades marathon yabona ke labantu abaserious abakwazi wayiqeda on time wonke ama-ultra hayibo imendlela ikhona ile yabona mina labantu laba ngibathathi serious labantu abahlula ipholo yazi ipholo lelisuke la libheke eThekwini ligolozo lithi angiyandizi basuka abantu bangena eThekwini uyabona absolutely sizama yona impilo phela sibalekela amahlala khona yabona mawusuka 53 kuyale absolutely kodwa bengithi ko 25 mina hayi lutho absolutely no siyajabula
kuhlale kuyintokozo kuthina siyazi ukuthi kusazosetshenziswana mhlambe nje sekungaba yikona ngempela ukuthi ke makukhona obufisa nawo ukudlulisa ke kubantu bakwaZulu Natal usukhona yini ithemba ongalibuyisa kubona kuyinselelo enkulu ukujoyina umnyango wezempilo kodwa ngizimisele ngiwumuntu othanda ukubhekana nazo inselelo ngibona ukuthi kwenzakalani yini into iliphi igalelo nami engingaba nalo eminyangweni ngiyabonga ukuxhaswa umphathi nabo bonke ozakwethu no sibonge kakhulu kwethuba lisinikele nawo CFO ayicha wasebenza ke dokotela siyathemba ukuthi ke njengamanje sesizothi masithi konke nje kugijime nama signature lawa usuno CFO phela kusenza ukubhajwa kakhulu inkinga ngathi makuzobhajwa ngempela hawu kodwa Nkosi yami uvela buza ukuthi khona yini imali umuthi ufuna ukwenziwa kwezimali Yes no I think ukuthi ke njengamanje sothatha leqophelo simukeleke nongqongqoshe nje wethu womnyango wezemfundo ngoba lolu hlelo ungqongqoshe ke kazwelonke abelizele la liyamthinta naye ngoba phela champion walesi sifunda kodwa ke ngiyathemba ukuthi sizothi masixoxa naye ake sichazele kahle naye ukuthi ithini lento le yokuthi ke asize la esifundeni sakhe abe champion sikubingelele masithi nje sakwemukela ohlelweni ngiyabingelela ngiyabonga kakhulu bayingxenye yalolu hlelo ngibingelele no HOD and uhlelo olukhulu lomnyango wezempilo kwaZulu Natal siyakwemukela futhi siyahalelisa leminyangweni lomnyango ke wezemfundo kwaZulu Natal umnyango omkhulu ezweni lonke jikelele uwesibili after umnyango wamaphoyisa ezweni lonke jikelele so ke akawuphethe umshini omncanyana nje umshini oserious lamabhano elandiza kuphepha kumoya mayisefikile kodwa ke mhlambe mongasibele esithombeni ukuthi ke ukusebenzisana ngalolu hlelo lolozolontsha la namhlanje ebenelontsha namhlanje nongqongqoshe kazwelonke luyini lolu hlelo ukuze nosekhaya al understand oba siyathi bonke MEC baba wo champion endaweni ehlukahlukene kusho ukuthi ke wonke umuntu ongqongqoshe unesakhe isifunda kuthini luyini lolu hlelo siyabonga kakhulu ngiyafisa nje ukuthi ngiqale ngokusho ukuthi lokho buchaza kuza ne responsibility enkulu kakhulu kusho ukuthi ngesikhathi umnyango omkhulu ne responsibility enkulu kangako kakhulu namhlanje ke njengo champion wesifunda sasothukela ebengikuzele kakhulu njengomuntu omusha kule ndima ukuzoqinisekisa ukuthi ama structures akhona siyawavuselela siqala ngokuthi sazi samakhansela ukuthi awo champion emawadinawo ngokukhula njengoba ubonile ukuthi bekukhona nano minister waka health sinenhlanta kakhulu thina ngokuthi sibe no minister waka health phinde ukukhwehlela lutho absolutely so ke into enhle ke ukuthi okubaleke kakhulu nje bekuzovuselela ama structures bese sithi siuhulumeni sifuna wonke ama spheres of government asebenzisane ulocal usebenzisane no provincial uprovincial usebenzisane no national sikwenza kanjani ke lokho sikwenza ngokuthi silandele uhlelo olwethule umongameli le DDM siyazi ukuthi thina kwaZulu Natal sinosukuma sakhe so ukuze kubenefite wonke umuntu ngendlela efanayo ngifisa ukuthi ngibakhumbuze wona ukuthi ila ama departments wonke ewadini akwazi ukuthi abe nendawo yokuthi kuhlale wonke umuntu okhona abezemfundo abezempilo amaphoyisa bonke namakhansela njengo champion bese ke sixoxa ke ukuthi kwenzakalani ekuhlaleni uhlelo nje luyinto esimple kanjalo ekutheni sifuna ukuthi siqinisekise ukuthi zonke lezi inhlaka esikhuluma ngazo ziyahlangana ziyaxoxa kuyasebenzeka ukuze makunenkinga silandele kahle makhona umntwana ogulayo ukhona unesi makhona umntwana onenkinga esikoleni ukhona uthisha uma kunobugebengu endaweni akhona amaphoyisa sidinga nokutshala uagriculture yasilekelela kanjalo the long and the short of it iloko nje kuphela uma sizokusho nje kahle ngolimo oluzwakalayo oluzwakalisa nabanye sinama challenges ke engafuni ukusukuma la ngawashilo kunako ukungasebenzi kahle hle ukungabi khona kahle hle ukubambisana emikhandlweni
ngiyafisa ukuthi ngikusho lokho into enza ukuthi ngikusho ukuthi kulimaza isifunda sonke ngakho ke siyafisa ukuthatha leli thuba lokuthi sikhuthaze omasipala bethu ukuthi ababe yingxenye ukuze kwazi ukuthi kusizakala abantu. Yes. Ngiyabonga. No, siyawujabulela kumcimbi bomkhulu ngempela ke mhlambe nje ugoqa ke ngibonile lapha na ke ukuthi ke nisukumele kakhulu into yeingane lezi kakhulukazi zamantombazane ukuthi ke zibe yingxenye yezinto zokuyiphatha kahle ikakhulukazi umnyango ku HOD no MEC wethu nathi bahlali bekhuluma ngento ka prevention ukuthi kubalekile ukuthi ingane lapha ekoni kube no prevention sinawo no healthcare la sihlale sinokhe sithi sicela ukufika lapha ezikoleni nesivulela amasango mhlambe ke kubantwana basezikoleni into nje efaka ukuba healthy nokuhlale beyiphathe kahle ungathini umlayezo kulesikhathi kubalekile kakhulu ngiyafisa ukuthi le ndaba esixoxayo sixoxe singagcine emantombazaneni sivumelana ukuthi siwanakekela amantombazane ethu kodwa sesifike la sibona khona ukuthi nabafana bethu sebeyadinga ukuthi sisondele kakhulu ukubona ngoba ukumakha umntwana wentombazane egcineni kanti umakhela umuntu ongekho kule level osumakhe wamfikisa kuyona isibuyisele emuva ngiyafisa ukuthi ngisho ukuthi umnyango wezempilo usisiza kakhulu ezikoleni especially kunezikole ezixhumana kakhulu nje no health kuyasiza kakhulu i-rate ye pregnancy ithe ukwanda ke futhi ngiyacabanga nje ukuthi ezinye zezinto umuntu okufanele ukuthi ahlale kuzona ngokusizwa ke nayinina mnyango waka health ngiyazi ukuthi dadewethu nomagugu unepassion yeingane zamantombazane and nabafana ke sekweyethu sonke ngoba sesixoxile ukuthi asikwazi ukubashiya lapha ngaphandle ngiyafisa ukuthi nane eminyangweni nithathe leyo ukuthi nazi ukuthi cha asisakhuluma ngempela ngo-girl child kuphela kubawe ekhazeni alapha on the ground bathi mabefika bezoxoxisana namantombazanyana ethu baxoxisane nanabafanyana bethu ukuze mhlambe lezi inkinga ezingaka esiba nazo zizokwazi ukuthi igwemeke ngiyabonga wayishaya esiqonqoseni ngiyayithanda futhi le mawusuthi ke kumele siyakhe lento ibe sonke sisebenze singayishiyi kodwa ke nayo bakethi ke imphakathi nayo imndeni yabo ngoba phela ngalwa nenye intatheli nami ngiselapha kulomnyango omkhulu kuna wonke kwezemfundo intatheli ithi angisho ukuthi izingane zikhulelwe yiningi esikoleni senzeni ngase ngibuza ngithi nacha ikona nekhulelo lelapha esikoleni na kwase kuvela cha engathi ilapha emakhaya futhi asinayo imbhede absolutely so ke impela kubalekile lokho ukuthi kusheshe kucaciswe sibonga kakhulu ngongqoshe ukhona mhlawumbe umlayezo ondawo nje ufisa udlulisa ngiyabonga kakhulu leli thuba kumena libalekile we are approaching exams ngisacela ukuthi emphakathini abanenkinga noma ngabezani absolutely bangavimba abantwana bangasebenzisi izikole zethu njengeindawo zokuthi zifuna ukuthi basheshe balaleleke sihlukumezeke kakhulu ikakhulukazi koZululand la kunama protest khona amanzi into eyenzakalayo after that bathi bekhalela amanzi bese bemane bevimba izingane ukuthi azingayi esikoleni ngiyacela enye ngicelayo nje wasengithole leli thuba absolutely ngisacela ukuthi ke omalume bayeke ukufaka izingane eziningi emotweni benza ama overload kahle hle nje izingane asithandi thina suumnyango ukuthi izingane zithwalwe ngamaveni ingakho thina ohlelweni lwethu sinamabhasi kodwa ke ngoba kusuke kuthanda abazali bazo sesiyacela ke nabo ukuthi bangenelele zingabe phela izingane seyifakwa njengo sidings into engakhulumeki mase kwenzeke into ethile ngoba manje ayibisakhulumeka and okubhlungu kunako konke abantwana bethu sonke noma bebehamba ngeskola transport noma bebehamba ngetransport yabazali babo kodwa abantwana bethu thina sibafisa sibathanda bephila siyacela Nkosi yami
isicelo sifikile ekhaya ngiyathemba ke nizwe kahle emakhaya lapha abazali kakhulukazi ngoba uyena umzali othe yazi imoto ukuthi iyagcwala kube uyena futhi othi hayi impintshiseni nje inkosi yami siyanicela nimpintshise hayi umlayezo kaNgqongqoshe nathi solokhu su-drama nje njalo kule show sibatshela ukuthi siyacela impela ukuthi singayitholi sesiba sesimene sifana sibonge kakhulu Ngqongqoshe ngethubo siphe lona Nhloko yomnyango ngiyazi ke ukuthi ke inyanga le enento eziningi ngokwekhalenda lezempilo eyithinta ukuthi ke zizinto ekufanele ngabe sibhekile kunezinto nje lapha njenge human papilloma virus yabona ngithe ngishayo phela ngangikhona eMedunsa ngithathi kancane ngikhona lapha eMedunsa kodwa ke ngiqale ngikhumbuzise nomlaleli olapha ya ekhaya ukuthi igama lohlelo KZNHealthChatDotGov.za okuhlelo lilethelwa umnyango wezempilo kwaZulu-Natal igama lami uNtokozo kaMaphisa uyasithola lapha kwi-Facebook page yethu yomnyango ethi kwaZulu-Natal Department of Health kanti sesikhona ke nakwamanye ama-handles ethu social media sikhona na Twitter na TikTok na Instagram uyakwazi ukusithola ngo-KZN Health mawunje KZN Health uyasithola kuzo zonke lezo indawo kanti na YouTube mawunje KZN Department of Health ube usuyasithola inyanga ke le ethinta into eziningi thinta izifo zengqondo mental health ithinta amehlo ikakhulukazi kodwa ke ngiyazi bakhona abazoyikhulumisa zonke lezo zinto lezo kodwa besisothi nje sizocela ukuthi ke ngaphambi kokuba ke siliqale kahle uhlelo ukusithathe through nje emhlonishwa ukuthi ke yini HPV le Sibonga Maphisa ngiqale ngokuthi sibuyele emuva sibingelele bese siphinde sixolisa ukuthi uMC akekho uyazi ukuthi uyalithanda lihlelo Absolutely asikhuluma ngoMC kuphela namhlanje sikhuluma ngoMC ophinde futhi abe acting premier absolutely manje lokho kuhambisana nokuthi ama responsibilities abe maningana qhakathise but ukubuyela kuleye HPV the human papilloma virus enye ama viruses anezinto eziningi ezenzekayo ngenxa yayo There are many variants human papilloma virus amanye ama variants enza ukuthi abantu besifazane babe exposed noma babe predisposed to what we call cervical cancer. Now i-virus ke le epreventekayo ukuthi ingayenzi le cervical cancer. I-cervical cancer ke i-cancer yomlomo wesibeletho. So what we then do ngoba sibonile ukuthi kubantwana asebeqalile ukuthi bazimbandakanye sexually kuba lula ukuthi i-cervical cancer ibathole but futhi kulula kuthini ukuthi siyiprevente le cervical cancer uma ngabe labantwana sizobanika i-vaccination against this human papilloma virus which is a program that is ongoing in the department kukhona la sasine campaign khona ngoFebruary but we are having another one iqale ngoSeptember ezophela manje njengoba kuzophela uOctober ezinye ke zezinto esikhuluma ngazo all the cancers kodwa we are impressing on this one cervical cancer ngoba we know kubantu besifazane it's one of the worst cancers akhona amanye ama cancers we can speak to them if we need to kodwa kunalomgomo futhi angithi ke siyagoma abantu bazi ukuthi ukugoma ngathi kufike ngoba sekuno covid manje engathi into entshe ukugoma kukhona ke umgomo kubaleke ngani thina ukukhulumise ukuthi uqalwa nini lomgomo ubaleke ngani futhi lomgomo into ebalulekayo Maphisa ukuthi abantwana between the ages of 9 and 10 years ibone esifisa ukuthi baqale bathole lomgomo absolutely izathu zimbalwa one ukuthi basuke bengaka involved kwi sexual intercourse okokuqala okwesibili ama cells abo kusuke kusolula ukuthi bayi accept the human papilloma virus vaccine now lezi izathu zombili zenza ukuthi sijaha ukuthi abasheshe bayithola ivaccine ingakho futhi nakubazali sithi because sikhuluma ngabantwana la in terms of the constitution abangakavumeleki ukuthi bazivumele bona ukwenza ezinye izinto so sithi kubazali let them consent abavume ukuthi abantwana bakwenze lokho futhi abazali abangesabi ngobusho nje ukuthi i-vaccination is something that has been there in fact sihlale sisho ukuthi uma ngabe wazalelwa eSouth Africa wazalelwa esibhedlela chances are wathi uphuma waphuma usuwatholile ama vaccine ambalwa manje nalena ke i-vaccine njengalawa wathola awo TB nawo pox and all the others asuka etholakele now siyawa encourage ke ama parents ukuthi awavumele abantwana ba vaccinate
kanti futhi sifuna ukwazisa ukuthi akukho okuwumonakalo okwenzakalayo emntwaneni. Okay. Akukho ukugula okuba khona emntwaneni. Ayikho futhi into ethi uma umntwana vaccinated against i-human papilloma virus, then she won't be able to get abantwana or any of such complications. So siyabacela ukuthi in fact ababa encourage abantwana to go and vaccinate. Yazi HOD ngiyayithanda leyo oyichaza kodwa abantu abaningi emakhaya abanakho ukuqonda ukuthi ke i-referral system kahulumeni isebenza kanjani. Yikho njalo mangithola ithuba ngithola ngiyengifisa ukuthi ubathathe through ukuthi ke iyiphi level enza ini, iyiphi level enza ini, njengoba sinama level ahlukahlukene ukufaka ama clinic kube nezibhedlela kube nezinye ezinkulu kunezinye. Mhlawumbe mangasinje qaphu in 5 minutes noma 2 minutes ukuthi ke ithini le referral system, ma umuntu njengazi kuqalwa aphi mawusuke ufuna ngempela ukusizakala kuhulumeni ezibhedlela zakhe noma kuma clinic akhe. Hey maphisa enkulu leyo, because ifuna siqale sidefine health. Okay. Ne responsibility ka health. Absolutely. Because your health as an individual does not depend on the health system. Health no health system are two different things. Sure, ngafunda namhlanje. Health usho ukuthi wena uzinakekela kanjani qala lapha. Yeah. Bese kuba ukuthi abaseduze kwakho bakusiza kanjani ukuthi wena ube healthy. Support. Health system are three different Mina ke bengisho lokho ngithi healthy yonke into healthy nje healthy. Ayo. Now ithi ke lento wena to take care of your health. Yes. You must first make sure ukuthi you are preventive in your approach. Awenza izinto, you have healthy lifestyle. That's the first thing. The second thing ithi uma ngabe kuma level athile empilo awukuye nje ema clinic just to go and check ukuthi uyaphila noma uphila. That's preventive. But from a clinic uma sekutholakala ukuthi kukhona izinto engatholakali kuwena, either they treat you at the clinic noma bakudlulisela kwisibhedlela. Isibhedlela ke kungaba i-CHC, which is a bigger clinic, noma kube i-district hospital. I-district hospital izokwenzela konke okudingekayo. But when you start to need ama specialist, you then go to a regional hospital. Wow. I-regional hospital siyayisifisa ukuthi ingamukeli wonke umuntu, kodwa yamukele laba barefeywe i-district hospital. Ukusuka lapho siya kwi-tertiary hospital, the bigger hospitals like Gray's Hospital, King Edward. Uma nalapho sekubonakala ukuthi you now need what we call super specialties, the very concentrated ones, asenkosi Albert Luthuli, akhona nase King Edward, then you go to that level. So that is the level or the value chain in terms of ufika kanjani. Kodwa ngenxa ukuthi siyazi ukuthi abantu bathi angiphelanga mangambonanga udokotela. Kanti nohulumeni ke okhona wathi services must go to the people. Sebeyaya kodokotela ema clinic, aseyaya ama physiotherapist ema clinic. I-aim akona ukuthi odokotela kufanele baqhashwe ema clinic, but we are taking the services to the community. Okuhambisanayo naloko okwenziwa ungqongqoshe okwesibhedlela kubantu. Where we are taking services directly to the community, which is the community-based services. Kodwa generally ile ndlela esenza ngayo. Kulenyanga enye into esibhekayo kakhulu ke nayilensiza kaMseleku lapha kaNongoma. Hawu suka madoda. Wemseleku usobona? Yebo sanibona baba. Unjani mfowethu? Hawu siyaphila mkhaya. Kuyaze kuba intokozo ukuthi ngiphinde ngikhulume nawe namhlanje. Absolutely. Ngilapha kwaNongoma ucasacatheni nabafazi. Absolutely. Awumkhampela wena sisaqhathwa nawe. Nangu nayi inhloko yomnyango. Kunjalo mfowethu ngibingelele lapho kwinhloko yomnyango kanjalo no neso khona lapho. Cha umbuzo enginawo mfowethu ngifisa ukubuza ukuthi ingabe ikhona mhlawumbe inhlelo ezikhona ezokubhekelela kakhulukazi izikole ezingapha endaweni yasemakhaya, mhlawumbe kube ukuthi kuzophuma wona umnyango ngokubambisana nezibhedlela uhamba ungene ezikoleni ubheke kuba abantwana laba bamantombazane ukuthi ngabe mhlawumbe akukho nesekukhona, ngoba ngiyakhumbula cishe eminyakeni edlule bake balenza lo hlelo behambe bengena izikole nezikole bebheka bona abantwana cishe kusukela ku grade 5 babecala lapho. Ngabe mhlawumbe sizophinde silibone uhlelo olukanjalo noma kuzohamba kanjani? Absolutely. Futhi ulibuza kahle kuyinhloko yomnyango. Yebo. Sibonge kakhulu, ngizoqhubeka ngilalele nje la ku Nongoma FM emkhaya. Umkhaya wami wena. Danke baba. Absolutely. Nami ngiyabathinta bangethi nifone njalo.
Awu ngazathi wona usuya campaign manje. No ukumphendula nje umseleku Duma kuyenzeka we did say between September no October loluhlelo lokuhambisa human papilloma virus luzokwenzeka. Luyenzeka. Angathi luzokwenzeka luyenzeka. But okwesibili we've got our school health teams. Those school health programs asho ukuthi bakhona nurse abazoya ezikolweni. On top of that sinawo ama-community caregivers anganakekeli izikolo ke kodwa nanakekela ama-patients emakhaya. So all those are programs ahlose ukuthi let's take the services to the community nasemakhaya. Absolutely. So it's community and home-based care. That's what we're trying to do. Olunye ke into esibuka kakhulu kule nyanga into ethinta amehlo. Ngiyazi ke mina nawe sifaka izibuko kodwa mina lezi ezokuchoma nje izaza akusizibuko noma wenzani ungalikhohlwa izaza siyazi ke ukuthi ke enhloko yomnyango inyanga lesuke sibheka khona nento ethinta into yamehlo sinase sihambele sethu la ku dadewethu ozoyikhulumisa into yamehlo kodwa ngiyazi ukuthi nawe kukhona ongaqale mhlambe usiphe nje khona ngaphambi kokuba uyithinte le ndaba ayithinte udadewethu. Ibalekile into yamehlo sisobona. Into yamehlo ibalekile emaphisa ngoba ithi kufanele sikwazi one ukunakekela lona ihluqobo ngengena usisuzongena. Absolutely. Okwesibili sikwazi ukunakekela izifo esinazo ezine impact noma ezine effect emehlweni. Ngakho ukuba ne healthy lifestyle kusho lezo zinto. Wena kugqoka izaza ngoba uthi wenza kuba muhle. Absolutely. Siyayisida uhambe wacheka nyamehlo ukuze ungathi wenzela ukuba muhle nje kanti kufanele ngabe ugqoka la wejame amazaza. Asho ukuthi uvikela amehlo ukuthi ukwazi ukubona. Abanye umuntu uyayistrain athi angiwathandi lama lezibuko zenu kanti uyawastrain amehlo. Ayabulala kakhulu. That is very very important. Abanye bathi bafuna ukufaka ama contact lenses. Ngawafaka kodwa masebeni advisele. That is very important. Hayi ke ngiyayithanda mase uyichaze kanjalo ngoba kunabantu ke lapha na ku Facebook page yethu enhloko yomnyango abathi bafisa ukukubuza imibuzo sesibanike ke ithuba ngaphambi kuba sibanike ivakashi zethu esuke ehambe ezamajiya kwala zama uthi ngibonge ukuthola ithuba ngicela ukubuza le ndaba yama long list okwenziwa amehlo inkinga ikuphi eRigwala Regional Hospital. In July they were sitting at more than 1000 waiting list and they said kunomuthi waiting ongekho osetshenziswa makuhlinzwa saze sahlupheka sizwe sikamthaniya sicela ukucaciselwa ngiyathemba ukuthi uyizwile le ekaMagwala loya ezamajiya. Bese kulindelana Dlamini ngicela kubuza kwinhloko yomnyango ukuthi lo mgomo othi ukuze uthole usizo esibhedlela akube uqale eclinic kuyima uthola itransfer letter manje ngoba izimo kasifani kukhona ukugula okungabekezeleki uthola ukuthi ke angisakwazi nokuthi ngiyoqala eclinic nabo belokhu benza imizamo kodwa ayiphumeleli kodwa mina ngiyezwa ukuthi ngidinga isibhedlela la noma udokotela uma ke esefa umuntu in the midst of all this kuzoba icala likabane awu ukushuthi bayakuzwa ngoba lokho uyichaza lento bafuna ukuthi ke babeke bani icala libuye kuwe yini ngicela nje ubaphendule njengokulandelana kwabo. Umgomo wokuthi uqala eclinic noma uqala esibhedlela yes sithe impilo yomuntu dependa kuye. Yes musukulinda ukuthi uzugule ngalendlela ukuthi ngokwakho ukucabanga ufanele ukuthi uye eclinic. Okay. Okokuqala okwesibili ibuye isihluphe leka Google ukuthi umuntu agooglishe bese ethi engathi ngiphethwe iappendicitis. Uyafika la usekunika idiagnosis mawungayi leyo diagnosis senixabene. Absolutely. Kanti uma ngabe ufike eclinic banayo iprocess yokucheck ukuthi udinga kuphi. Kungenzeka ukuthi right ukuthi udinga esibhedlela but esibhedlela udinga ukuya kuphi. You may not know. So kuye clinic bakwazi ukukuhlelela ukuthi na indawo okufanele kuye kuyena noma na ilevel yesibhedlela kubalulekile. Yingakho se-encourage healthy lifestyle preventive approach at a personal level. Kodwa uma usuya ke clinic ngeke sixoxe. Lokho umgomo ke on our side as well ukuthi asixoxe uma usufikile. So lokho asiguarantee kuyena. Le eyokuthi there is a long waiting list. I-problem esinayo esingayikhulumi ithi our lifestyle has changed singabantu sonke whether sabantu abamhlophe amandiya abantu abamnyama
okwenza ukuthi izifo lezi zamehlo ezidinga ukuthi abantu bawenza ama operations amehlo, cataracts among others, sebebaningi. But ama skills okwenza lezo zinto awamaningi ngokwanele. Yingaki waiting list bakhona. But ke angizukungena ukuthi yini enziwa ungqongqoshe njengamanje ukuthi leyo long waiting list ikhatheke as quickly as possible and as soon as in the few months from now sazi ukuthi leyo list ikhathekile. Absolutely. Lega nesi uma uzoqashwa noma ikuphi uyayo apply. Absolutely. Uma usu applyile bese ku shortlist. Yep. Bese niyabizwa. Yep. Uma senibiziwe nabhala ama test nenza ama interviews akusho ukuthi usuqashiwe. Yep. Kusho ukuthi sekuyohlungwa ke manje ukuthi wena uyangena yini. Kule list esuke ikhona bese kuthiwa lo ufit lo akekho fit. Kulabo abafit bese kuthiwa obani abathola ama marks angaphezulu kwabanye. Uyabona le process yonke isho ukuthi ngeke uvele ungene ngoba naku ubukade ubhala ama test. So angazi ukuthi yena kwenzeke kanjani. Ngichaza generally ukuze ingathinti yena. Kuyenzeka futhi uthola ukuthi ufailile mhlambe kwesinye isikhathi kodwa usho kahle mawuthi awazi. Asithi akwenzekanga kahle asingathi ufailile ngoba phela uyabona kuyenzeka ukuthi ungafiki la kahle. Absolutely. Yeah. Le yama health promote ufundi ngizocela ukuthi siphinde siyithathe siyilandele ngoba it's a specific thing. Ngithola ukuthi ubani la edila naye kwenzekani yaphelelaphi. Le eye program HPV program eZululand ngeke ngasho ngathi ayiyaqhubeka. Isazoqhubeka futhi. So akaqiniseke nje umseleku ukuthi uyabathatha abantwana baye aba encourage futhi nabaye. Sila sinodade wethu osuka lapha iMos. Angazi uma ngisho kahle leli gama iMos. Igama leli ngingazi noma lisingisi noma lisibhunu noma liyini. Liyini leli gama leli? Nawo unalwazi cha asiphumeke lapho ngoba ngaze sibe nezinkinga. Dade wethu noNtobeko Mbatha. Awusenje fahla ubani wenzani eminyangweni? Igama lami ngoNontobeko ngakambatha ngisebenza as unesi wamehlo ospecialize ngamehlo. Yeah. Uma beyibiza bathi ngi-ophthalmic nurse waseMahos. Ophthalmic. Yabona le gama lifuna mawulisho enhloko yomnyango ugunya amathe kuqala ngoba wathi avela phuma amathe athi mawuthi mawukuthi awagwinyile ophthalmic and ke kuthiwa ke sokusele nje izinsuku ezifew ukuthi ube udokotela usuke usele kancane uyona nje umshiya kancane kakhulu cha dade wethu kuhlale kusijabulisa mawukuthi ke sinabo dade wethu futhi siyakubona nje umuntu osemusha osoyingane ekukhombisa ukuthi ke ukufunda usufunde wazi wagogoda wafika wafundela ubunesi lobuwaphelelelisa wathi mayeqeda lapho wayeseyo specializer lento ke ehlaleni igqugquzela enhloko omnyango nini ngqongqosho ukuthi abantu abahambe beyo specializer ukuze sibe nawo ama specialist so ke iso leli into ongayibheki ayangi ngeke ngibuze ukuthi waphasa ngobani ba sobe sebo 45 waphasa ngobe sesiba nenqake ukuthi lo muntu kusho ukuthi kuno 45% omunye nje anganayo isho ukuthi iso leli ngapha lenjani waphasa elilodwa lingafisa cha mfowethu sijabulela ukuthi uyi-specialist uyaspecialize no awusilekelele inyanga le esuke sibheka kakhulu into yamehlo siyazi ukuthi into yamehlo ayinako kakhulu sithe sikhula thina nenhloko yomnyango kunezinto ebekuthiwa uyibuki ngoba uma uyibuka uvale kamehlo so ke lezo zinto namanje asiyibuki sibheka leceleni asiyinaki lezo zinto ngeke ngubuze ukuthi ke kuyiqiniso nilokho ngoba phela sikhula impela sithola ungayibuki lento uzovale kamehlo bese nathi ke sibheka leceleni singayibuki lezo zinto ababezisho but ke kubaleke ngani ngempela yiphi indlela esinganakekela ngayo amehlo njoba sabantu siyazi ukuthi ahamba baningi abantu abafaka ibuko baningi abantu abanezifo ehlukahlukene yiphi indlela esinganakekela ngayo amehlo okay ke ngaqala lana ekuthenini ke kufanele as umuntu ube ne healthy diet kufanele udle ilokhunjana ama veg akho a green ama carrots akho kube impilo yakho hayi ukuthi ke uzokwenzela ngoba usuqalwa inkinga yamehlo kufanele nje kube impilo from ingane incane ilapha esiqala khona ukuthi ke kufanele njalo I diet yakho ibe healthy kuzosiza kakhulu lokho ekukhuleni kwakho ukuthi ungabi nazi izifo ezifana ngizosisho nje o macular degenerative disease okwenziwa yiminyaka nokuthi diet yethu bingekho yinhle from ebuncaneni bethu okay bese futhi ke uma sesidlile kahle ke kufanele manje siwa protect amehlo ethu kuzihlobo manje kuyashisa right
So ilanga selehlile njengoba bajwayele ukusho. Okay. So ama sun rays ayasilimaza emehlweni ethu. Don't say. So now kufanele ukuthi ke izibuko sigqoka ama sunglasses ethu to protect amehlo ethu. Futhi kusivikela njengaindawo nje engihlala kuyona kunomoya kakhulu kungena ama particles emehlweni ukungcola emehlweni agcina amehlo asene infection kanti kuthiwa wena ubuyigqokela izibuko zakho protect amehlo akho ngaba sifika izaza yebo izaza libalulekile absolutely uyazi ngicabanga omnye uthisha lapha dokotela owayethi mayishaya lapha esikoleni eprimary school wayethi mawukuthi ke esekushaya athi buka ilanga ulibuka ilanga bese kushaya ke la yenqene akubukisa ilanga ulibuke azakhala amehlo ethi uyaskina amehlo ngoba uyabona ukuthi yena asenze shuthi wayesibulala lo thisha mangibuka nje ngoba kwakuthisha ngeke ngaze niyomsuka kodwa khona wayengenza okright hawu naye ngoba sengizwa manje base ngimdala le ndaba ngoba usuyichaza dokotela Nesi ukuthi hey lento kanti yayingozi kangaka yenza uthi ilanga imsebe yalo iyawalimaza amehlo ayicha wangiwenza sengiyabheka khona ngiyombe ayodika mhlambe ke ngangisemncane kakhulu mhlambe naye nje inkosi yamawo kazi usakhona nenkosi yami ngiyobheka konke nje lokho uthi kazi usakhona ni kwasha kwacima kodwa yena wayesibukisa ilanga kwenye ama primary school lapha kwaNongoma bayazi ke safunda nabo uyamehlo ethu nesifaka izibuko lensizwe yayisibukisa ilanga le njalo ibukana ilanga akusenani ke bakwethu ngesayixeka siyazi ke ukuthi ke kujwayele kungabe izifo lezi zamehlo zijwayele ukubangwa yini omnye uzothi sizalwa nazo yini noma njengoba ngiyathola okunye kuphendulekile nje obusosho kodwa yini ejwayele ukubanga izifo zamehlo okay okudala izifo zamehlo esikhathini esiningi kungaba ukuthi ke ebantwaneni because abantwana abaningi nabo baba nazo izifo zamehlo number 1 kungaba ukuthi umama ubekade nama infections akangawa treat ama infections akhe ekhulelwe and then lokho kusikhandela inkinga emntwaneni umesezelwe azalwe namehla akhihlizayo and then bese kuthi emakhaya kuthiwa ke hayi imgeze ngobisi uzoba right nalokho futhi ku wrong uyabona sisathela ngobisi yebo sisathela thina senziwa zonke into ay wrong la eSouth Africa sina kuthiwa bahla abantwana bageza ngobisi bawusigcisha ubisi ke emehlweni so ke bese kuthi ke okunye uma usukhulile kwenziwa yini ukuthi ke ube nesifo okay bese kuba iallergy kwabanye abantwana sihlala endaweni lapho ngathini umoya wakhona unezinto eziningi abantu babe allergic to something amehla bebovu bese sithini thina siyabantu abamnyama sithi ke usiko singeze umntwana ukuzomtreata ukuthi ke kufanele atreathelwe amehlo lona so ke manje lokho kusenzela inkinga ibe worse emehlweni omuntu bese futhi kuba ke izifo ke ezifana noshukela no BP lokho ke nazo ziyawanqinda amehlo omuntu mhlambe kumuntu usengayibuza ukuthi sesizwe abanye kuthiwa ba short sighted mhlambe kusho ukuthi mfishanene kusho ukuthini no zihlukana kanjani lezi nto ongasihlukanisela nje okay abantu esijwayele ukubabona kakhulu be short sighted ne abantu ababona eduzane kuyaye kube abantwana abancane most of the time futhi kube namantwana laba bama albino manje nibabone kahle most of the time akakwazi ukubheka kodwa kufanele ngazathi into engayisondeza eduzane yena so lokho kungaba yi development yomuntu kungaba something went wrong in birth or something so lokho ke uthi mesefikile sekuhlolwa yilapha azotshelwa khona ukuthi ke wena kuze kube kanjeni ihlo lakho lifike lakhandeka kanjena yingakho u short sighted bese kuthi ke laba bona ekudeni sijwayele ukubona kubantu abadala absolutely ithi ke laba inkunzi lezi sibona kude manje abanye baba nani no presbyopia uyayimbona umuntu omdala umefunda azathatha ibhuku aliqelise it's because of age you older now amehlo akho aseyahluleka ukuvula vala ngendlela ekufanele enze ngayo njengoba usemncane so manje asedinga uncedo manje kufanele as soon as ushaya u40 noma engabe awukakuboni ukuthi ngibhekela kude kodwa kufanele uze sizokuhlola ukuthi ke uthi sibone ukuthi ke
asibona kanjani manje ikhona mhlambe ke sisese-early. I-distance eneniyikalele nithi naye mawufunda kufune ngabe nje uyimisa la lento hayi kona ngike ngifike lapha e-library ngaye ngayifica nje insizwa ungafunga ilimisa lapha ibhuku lawo leli ifunde la awumbone seyibuka la emehlweni eduze ungabusazi ukuthi kufanele kube yi-distance nje e-comfortable a-comfortable distance, not ukuthi kufanele kube too close or too far, because lapho yilapho ubona khona ukuthi ke lo muntu lona usenenkinga. Njengoba usho nje wena wakubona kumuntu uyanakaza ukuthi unenkinga, uyibona ukuthi cha mina ngiyayibonela ngiyafunda kahle. Yes mhlambe ke mawuyisho lento le kubaleke ngani ukuthi umuntu asheshe ayolithola usizo? Kubaleke kakhulu kuwo wonke umuntu ukuthi ke uma nje usesikhungweni sezempilo hlola yonke into ungene kuyo yonke iminyango ubheke ukuthi ngabe kusahamba kahle yini ingxenye zokuyinakekela wena. Yes lo ngizowusa kwinhloko eminyango ba baningi ke abasho ukuthi siyavuka ekseni sithi yobheka yonke into avela unesi afika ethi uphethwe yini uthi hayi ngizobheka ukuthi ayikho into yonke into la hamba khona into abagula ngempela la bese yaxoshwa ke mhlambe ke uthini umyalezo wenu kulabo hayi wonke amanesi enje njalo kodwa akona nje lawa amabili amathathu akutshela kahle ukuthi hey asingene into ongaguli la uyabona abantu bangana line ungana nabantu bayagula manje awusiphumela uzochecka in noma phisa into esiyayisiqhuquzele konesi bethu ukuthi as we impress on into ka preventive approach sifisa ukuthi ukuchecka amehlo kube yiphathi ye screening. Screening uzokhumbula ukuthi with ukufika kwe-COVID we also introduce ukuthi let's screen for COVID. Ezinye zezifo njalo ezingenza ukuthi umuntu abe affected emehlweni it's what we call herpes zoster. Now uma umuntu uzothi hayi awume kancane you will miss that. Yini herpes zoster manje wasushiya kanjalo yazi ukuthi uyeziyeza sasivakashe emedunza wemphathi sasingafundi lapha na sasinabantu kune virus maphisa ebizwa ngeherpes. Absolutely. Le virus kuyenzeka ke is present in many different forms. One of them which generally ube ne-herpes nje emzimbeni amaqhubu nje asemzimbeni abonakala ukuthi lawa we-herpes but ikhona le yabona le kuthiwa ibhande. Yes lelo bhande ke yona herpes zoster. Now when you have that bese affect ihlo ngenzeka la affecteke ngabe kusebenza. Now esweni kunama nerves awu-6 usakhumbula asebenzayo. Ayakrema labantu dokotela bayakrema bafethu usakhumbula ukuthi bangani ama nerves ke maphisa affect different parts. Absolutely. Njoba usisi ethi it's either you are short or long sighted. It may be because the nerves that will go into lens or the muscles that control lens iwona affectekile. But ngesinye isikhathi uthola ukuthi uyabona kahle but at the back the macular part yehlo iyona ethintekile or the nerve itself the optic nerve okuyiyona nerve controller ihlo eyenza ukuthi ukwazi ukubona iyona affectekile. So zonke lezi zinto yayikuthi umuntu akacheckwe ukuze sazi ukuthi wena kuwe yini yakhe inkinga. Yingakho futhi maphisa siyayisithi akangathi umaphisa awungiboleke izibuko zakho mhlambe ngizobona ngenza ukuthi inkinga zena ayifani. So be specific and be checked. Check amehlo akho. Asikhumbulise umlaleli bakwethu ukuthi esekhaya namhlanje sisakaza bukhoma la eBergville indawo enhlekele yakhele izintaba ezinkulu kakhulu. Ngiyajabula nje la ngizoke nami ngigibele yodwa intaba namhlanje ngithi nje ukuba umuntu obona izintaba. Uhlelo lomnyango kuleli KZNHealthChatDotGov ulethe lomnyango wezempilo KwaZulu-Natal njengoba nizwa sine specialist namhlanje esibheka nje amehlo ngoba inyanga yamehlo le dadewethu kule uNontobeka usuka lapha ya eMouse nilishintsha nini leligama la lesibhedlela kodwa ke asingayi lapho eMouse awusiqoqeleke ukuthi ke siyazi ukuthi zikhona izingxaki eninazo mhlambe othotheza amehlo la locally ke manje eBergville ungathini ke emphakathini usugoqa nje sesizokulandelisa ngolandelayo. eBergville into enkulu engiyibonile abantwana bakhona bane allergy. Abazali ababalethi ngenxa njengoba dengishilo ukuthi ke bavesane babheka usiko then ilokho njani i-treatment yomntwana. And enye into ingxaki esifike sibe nayo ukuthi lana umuntu ufike asizwe umuthi bese athi ke ngoba nanku umuthi wami ungisizile mina nawe uzokusiza bese lokho kusikhandela inkinga.
and then bese kuthi ke ogogo ke masithi umuthi sisho lo nimnika wona esibhedlela umuntu. Okay. Uthola ukuthi ngikunikezele wena iconsi ngathi ke leli iconsi lokuthi njengoba udokotela desechazile. Absolutely. Bese uthi wena hayi mina ngasizakala ngalamaconsi. Njengoba nawe usunenkinga yamehlo awukahloliwe njalo umuntu. Bese naye sivesane sifuna ukumfaka iconsi elasiza wena kanti nina niphethwe izinto ezingafani. And enye into engiyibonile ukuthi ogogo ke banongwengwezi kakhulu. And abantu ngathini as umphakathi sisadembesela ukubaletha ogogo ukuthi ke sizokwazi ukuthi sibandlulisele emnambithi ukuthi bayohlutsha ungwengwezi lapho. So siyacela nje emphakathini waseBergville ukuthi siyacela ukuthi sibasukumele nogogo beze ekliniki bazo esibhedlela bezokwazi ukuthi bathunyelwe emnambithi. Yebo. And iBP yethu noshukela ngiyacela ukuthi asikulawuleni ngoba yinkinga zethu ezinkulu ezisibeke lapha esikhona ngenxa yongwengwezi. Omunye uthi mayizizwa esingathi sengcono aliyeke naleli philisi asingaliphuze njalo akahlale ephilisini. Hlale ephilisini. Nodadewethu sibonga kakhulu. Nhloko eminyango ngiyazi ukuthi ke futhi enye futhi yenyanga ke le yento ethinta into yomuntu mental health ukuthi ke i-mental health into ke enkulu kakhulu futhi la eSouth Africa siyasibona abanye abantu baze bethatha ithuba beze beyibulala abanye sizwile nje insukwini kunendawo la ekuthiwa kuze kwashawa khona ugogo wazi washona ebekade naye engazi ukuthi uphazamisekile bahlangana naye enqunu bagcina abantu bembulala so ikhona lento leyo ukuthi ke kufuneke sibe abantu abafundisenayo ngesifo lesi izifo lezi sengqondo nani kungathi nje mhlawumbe okwakho ke ezongena umfowethu asibeke esithombeni futhi ngaso isifo sengqondo. Baphisa ngathi kubantu bakithi uma manje njengoba sihleli la sonke kungavela umuntu esithi uhlanya ngesizulu. Sonke singahleka umuntu oyedwa ngeke ahleke umuntu oyisihlobo salomuntu. So i-mental health kuyafuna siyithathe serious singaboni umuntu enza izinto ezi-abnormal bese simthatha njengomuntu nje o-abnormal. Isuke ine-impact kuye nakumndeni wakhe. Kubalulekile lokho. Okwesibili uthinte into ethinta two things at the most i-dementia ne-Alzheimer. Lezo zifo ijwayele ukuthinta abantu abadala bese benza izinto ezi-abnormal ahambe nqunu umuntu omdala akhohle ukuthi kuphe ekhaya ayongena kini bese nithi bethakatha akubona ukuthakatha. Okubalulekile ukuthi asifundiseke ukuthi kwenze njani la bese sikwazi ukumsiza lowo muntu. Nezinye ke izinto nama-drugs nawo kuzofuneka ukuthi siyeke futhi ukwasebenzisa anayo imthelele ngemihle. Hey siyabonga inhloko omnyango ukuyayibona inhloko ngempela uyayizwa isikhavele yonke into ozoyisho usungaqala ke cha sihamba nensizwa ke la esuka khona nayo la elamuzi use umlamuli Madonsela ngicela usibingelele nje usitshela wenzani emnyangweni wezempilo. Sanibonani ngumlamuli Madonsela. Absolutely. Ngisebenza eOliver Sook njengo psychiatric nurse. Mhlambe ke awukuthi ke usibeka kancane ke usitshela ukuthi yini ukuhlobana phakathi kokusetshenziswa kwezidakamizwa njengoba dethinta nje inhloko emnyango kanye nokuphazamiseka komqondo. Ngokujwayelekile uma ngabe umuntu mhlawumbe ebhema logwayi ohlasa. Okay. Uyaye naye asuke angabisaba umuntu uyayibona kunezinto ezenzakalayo kuyena. Okay. Uyayibona. Mhlawumbe mangabe esebhemile logwayi uyasaba noma enza izinto ezifani akaba semzweni yakhe bangazathi ulahlekelwa ingqondo. Kanjalo ke nomuntu ke futhi naye olokho osuke sethintekile elokho engqondweni. Umuntu mangabe sikhuluma ngo mental health umuntu othintekile engqondo kusuke kunokuphazamiseka okuncane okusuke kwenzekelile. Okungaba okunye ama causes akhona ama stressors athize alokho ke ahlanga bezana nawo. Ama causes ayahlukana ke and akukhona namanye ukuthi umuntu uthatha emndenini i-heredity sithi ke lufuso ufuso lasemndenini bese okunye kuba khona ukuthi ke upoverty ukuhlupheka awubaki bese futhi kuba khona nokuthi ke ama situations ama environmental factors indawo ahlala kuzona iyakwenza ke yonke ke leyo nto le njalo. Cha ngiyajabula ngoba uthinta izinto nami engithi mangiyibuka ngibona ukuthi ke zingaba izinto eziaffecta kodwa ke
ngeke ngibone kukhona kabanye othothi niyabavalela ngizwe kuthusa esibhedlela lapha eMaritzburg noma eMadadeni kube khona abanye kodwa nje ngibahlangana nabo edolobheni beyihambela nje abanjani ke laba abakhululekayo beyihambela edolobheni khona omunye nje lapha ku freeway mawusuka eMaritzburg uvela amela ku freeway bese kusikaza mohambe sengibona imoto ezimbili iphaphalaza zimvika but nje yena nimfakile lapha esibhedlela abanjani abeni bakhulula ukuthi ayakaye ku freeway lo abanjani laba abakwazi ukuthi nibavalele lapha ezibhedlela ake ngiqale nje ngo-mental health kuthina kumphakathi sathi ukuthi makhuluma ngo-mental health kukhulunywa ngomuntu mhlambe ulahlekelwa ingqondo mental health akusuwona kuphela umuntu olahlekelwa ingqondo sonke manje usugudla nathi ke mental health umehluko nje kuphela ukuthi amaward ethu ahlukene ngathi sigudla leli tafula lensizwa ngoba ke masuka ngo-mental health sinama kanje sinama mood disorders masikhuluma ngama-mood disorders sikhuluma nje ngo-depression ingcindezi leyo sikhulume ngo-bipolar uphansi phezulu la umuntu emhlanje uguqubele kusasubalele akaziwa lo ukuthi absolutely abantu nje esiphila nabo la singakakhulumi ngohlanje sikhulume ngama-anxiety disorders masikhuluma ngama-anxiety disorders khona kuthiwa panic disorders uzwe uthi ngathi inhliziyo ishaya kakhulu futhi-ke uyasaba uyabona uyabona uyasaba mawusaba usaba into ongayazi la akufani nomuntu kuthiwa uyasaba nje unefiye ifiye usaba into oyazi let's say for example mhlambe usaba inyoka usaba into oyazi kodwa la ku-anxiety unalolo valo usaba nje into nje ungalokhu ongayazi bese siba futhi namalokhu ama-schizophrenic lapho sesikhuluma-ke ngalaba-ke laba ingqondo lokhu laba ababa-ke bona-ke kuthiwa bezwa amazwi bese bakhona bawezwa abanye bawabona auditory hallucinations no visual hallucinations bese siba nabanye-ke abanama-delusions ngizama ukuza embuzweni wakho lo ofuna ukuyale abanama-delusions uzibona umuntu ewungqongqoshe uzibona umuntu elokhu enamandla ukuthi angenza ukuthi uyaphilisa yena noma umongameli ama-delusions-ke lawo masizoqala umuntu-ke kula ngoba-ke ngoba bengisachaza ngo-mental health ukuthi-ke sihamba-ke kanjani umuntu uyaziswa iproblem ukhona omunye umuntu uthi unama-signs mhlambe aye-ke eclinic la njengoba beseshila inhloko yomnyango umuntu aqale khona hayi bebona ukuthi hayi-ke bangamrifeya aye kulokhu kulevel njengoba siyi-district hospital eze khona afika zo-assesswa kanti kukhona omunye ufike sekumsukile nje ekhaya lona ofike seqhakiwe esefasiwe seboshiwe loyo kovela ngasaqonda eclinic uzovela aqonde ngqo esibhedlela lapho azofika akwazi khona-ke ukuthola usizo kulabantu labo basho ukuthi ukhona umuntu-ke olahlekelwa ingqondo ohambela nje estradini naye lowo muntu akasiyo idanger kuyena akasiyo idanger komunye umuntu so akalimazi umuntu lowo muntu loyo manje lo sikaza ku-freeway ngoba nazi iphaphalaza kusho ukuthi kuzomele simkhulu idanger kithi nakuye loyo kuyinkinga loyo absolutely ingqondo ibuye ngoba uyazi mayithi besibuye sesikazini ibuko lapho lokho abakuqoqwa kodwa bese ngiyalapha ukuthi abanjani-ke laba abanye abasuke besesibhedlela umuntu uma ngabe la sithi ulahlekelwe ingqondo khona sikubiza ngokuthi insight uyazi yini ukuthi uphethwe yini umuntu uyabona ngoba ukafika omunye athi hayi ngiphethwe yikhanda bangilethela isisu yabona kanti bayazi ukuthi ulahlekelwe ingqondo uma ngabe-ke usenjalo uba nasekhathi ukuthi umuntu be-aggressive uyalwa uyathuka wenza yonke into usuke lowo muntu lo engakabuyi-ke kuma-senses-ke so yibo-ke sibagcinayo lapha-ke esibhedlela labo-ke bese sibanikezela i-treatment uzothi-ke uma ngabe sebuya-ke ey'ngqondweni kahle esenayo insight bekulapho-ke esizomdischarge khona ahambe-ke aye ekhaya bese ne-family siyayifaka for i-support ngoba once waqala i-treatment ungabe usayiyeka ngoba uma wayiyeka uyarelapsa uphinde kuzoqala phansi futhi uyibona usuyinkosi ngamanye amazwi isifo lesi-ke esingalapheki kodwa siyalawuleka silawulwa ngayo ilokhu-ke imishanguzo ingakho kubalulekile once wayiqala i-treatment ungabusahlela ungathina umlayezo kwesikhathi sesingasekho ngakuthina umlayezo ongawudlulisela kwimindeni nemphakathi ngoba isikhathi esiningi njengoba duchaza nje uthola ukuthi imindeni nemphakathi iyona engacacisela umuntu useyafika lapha nayo-ke leyo ukuthi kwamanye kweminye imindeni kujatshulelwa kakhulu ukuthi hayi thina sifuna ukuthola le mali le ayiholayo ukuthi uphila kanjani-ke lo muntu ekuyena ogulayo akusanakekelwa ukuthi ugula kanjani ungathina umlayezo oqinaqinile ningawudlulisela emndenini bomndeni ngicela bazi ukuthi umuntu nomuntu une-dignity yakhe absolutely so-ke naye ekhaya abamthathe njengomuntu khona nazokwazi uba umuntu
imindeni yeke ukuthi uhlanya lolu ize itshele nezingane ezincane uze ukuthi nezingane zakho nawe ubunazo sizazi ukuthi ke ubaba uhlanya esicelayo ukuthi ke baba support absolutely kakhulu bangagcini nje kuphela ngokuthi bethanda ukuthi bayahola bebathande ngalelo langa lelo beyothola ilokhu ke umholo sicela nje bebathande bebanakekele bebasupporte babazise futhi ama date abo ukuthi mabezoya emaclinic lokulanda treatment noma beyo reviewer bebasupporte behamba nabo mabengenza kanjalo ngicabanga ukuthi ke ukulokhu babuyele bese ba readmit njalo ngathi kuphela isikhathi ngoba siyahlupha bakithi ngiyayithanda ke le mawusuthi wena lento ye mental health angingayibuki ngalo sesisikaza ku freeway angiqale nakimi nje ngoba lezi zinto ezinyadu uyibala nje ngengithiwe sengikhuluma ngedwa mangishayela imoto la ngithi sengithi yes yeah no HOD ngeke HOD ngiphikisane no HOD kodwa ngiyibone sengikhuluma manje ke leyo nto kungenzani sengiyasangana no akusiko okusangana kepha ukugula isathinteka engqondweni ngenxa ama stressors esihlangabezana nawe absolutely nama pressures esiwatholayo elokhu emsebenzini kwesinye isikhathi awulali ebusuku mhlambe ke ulala ama hours ambalwa vele sikhona inkinga la that's why sinama psychologists ama social worker ucazula lezo nkinga enjalo nengo consult lento yokukhuluma ngedwa mangishayela izoba inkinga cha lokho emnyango isikhathi esihlale siphoqa bakwethu ngicela ukuthi usigoqele nje uhlelo lulonke nasibonge Maphisa sibonge usisi uNonto sibonge nakubhuti ukuthi basifundisele nani ke ni uxhakaxhaka abasemnyangweni siyabonga but siyafisa ukuthi ku society yonke ingathi singabambisana kulento ye health because you don't need a health system ngoba usugula you need a health system ngoba ufuna ukuzichecka nje just to remain healthy absolutely kodwa siyafisa ukudlula kule genge lekuthiwa amadoda noma le genge yesilisa absolutely ayicheck nje na ingathi hayi umama uyile ihambe yochecka nje sichecka ngabo uyichecke ngomama futhi enye yokugcina ngiyafisa ukuthi uma ngabe ungabathola abantwana amaphisa musukuthi inyumba le awuyibuze wena uyini ngoba ngenzeka ukuthi uthi ingane yakho nje kanti ingane kaShabalala ukuthi nje usenkingeni so amadoda awakufunde ukuyikhuluma inkinga ayixoxe nabanye kodwa aye futhi nasemtholampilo ukuze asizakale engezukuba eseba nolaka yoshaya amakhosikazi amshayela ukuthi unkosikazi ngikubona ukhuluma noMaphisa kanti uMaphisa umalume no ngiyayithanda kodwa lo iphamisayo soyixoxa ngelinye ilanga lokuthi umkhethe kahle ubaba wengane ngezokusho njalo kuthiwa sekuthiwa mkhethe kahle ubaba wengane baningi abaphethe amajazi cha impela inhloko omnyango besivalelile ke kuleli uhlelo ngempela kuvaleliswa siye sithi nje kulungile ke bye